ayipheli, inkinga ayipheli. Amaphilisi lawo ngaboni la sengicabanga ukuthi vele ngikhela manje. Yazi ukuthini mzala mina sengivele ngaba neplan njengamanje. Kungcono vele sikuse ka doctor ngoba isimo sakho sibi ngeke mzala. Hayi angifuni ndokuya kudokotela mina. Ngizoba right la. Mzala ngeke kulunge manje uma uzolokulele lana manje ethi ngikhela manje la ngcono kunikeza amaphilisi angwaboni yazi. Mzala kodwa nawe mzala yazi ngeke kulunge mzala kumele uye ka doctor mzala mama ngeke sikwazi ukuthi singahlalisa kanjena lana manje mzala mina ngichaza ngithini ke kumama ke ngoba kunjena ke nawe mzala yazi gogo ndoda yazi nawe ngathi ufike ngesikhathi esirong njengamanje hayibo kwenzakalani manje umzala wakho walale mina kangaka mfethu nje ukumbone nje umzala njena sensegula from ebusuku njengoba nje ngizamile ukuthi nami ngikhulume naye and manje umzala akafuni ukungilalela nami ngazi ukuthi inkinga sengizoyenza njani lento ngikhathazekile ngaye ngoba isimo sakhe sibhede kakhulu. Ayi phela mfethu inkinga phela mosho njalo manje uma ubheka wena into engigcina imise kanjani le mfethu mina nazi njengoba bengikutshela mfethu ungena la eminyango ukuthi mfethu ufike ngesikhathi esirong yabo ya hayi ngiyakuzwa kahle mfethu intade mina engize ngayo la indawo umsebenzi yabo kunomuntu engikhulume naye lapha la khona omunye umjito osebenzayo lapha manje ukhuluma ngala abasebenza khona ngespace esithanda ukuvuleka yabo manje mina bengizothinta wena ukuthi kumele uzame ukuthi kuyena ngoba naye ngathi uyathembisa kumina mekhuluma manje angazi noma mhlambe singashaya igama la ngaphandle ngoba phela senze ukuthi singaphazamisa umzala wakhe yabo. Hayi mina inkinga ngiyiboni nje manje singathi vele sikhulumele ngaphandle yabo manje mfethu unashofa ukuthi uzoba right umzala ngeke phazamiseke. Hayi angikholwa ukuthi khona okungamphazamisa thina singahlala ngaphandle vele sikhulume. Kahle mfowethu yabo lapha kunezinto ezidingakalayo nje encane yabo. Encane izinto ezidingakalayo encane ezimbalo manje okwamanje nayo license farm. Hayi lutho mfethu anginayo yazi. Manje sirana nayo. Na kwangiqamba manje phela yayazi Inkinga kodwa leyo. Hayi kodwa akuhluphi kakhulu ngoba vele umuntu lo engikhulume naye umuntu ucishe bomphathanyana lapha nabo. Mina ngizama ukuthi ngikhulume naye ngendlela right. Bese kufaka lapha esipanini kodwa nje kumele enze sure ukuthi umholo wakho oqala uyambhadala. Hayi ayiphuzu futhi nalelo ngizothi nami sebenginikeza sengingenile lapha yana ngizobe sengimshayela uhafu wakhe nginikeze izinto zakhe iplan futhi nalelo inkinga ngiyiboni somsetha nje kahle uma ukuthi lapha sengizongena nami yabo shuthi kahle mfowethu ke njengamanje shuthi kahle kumele unginike i-ID yakho ecertified i-copy nezinye zezinto lezi edingakalayo ikhona ke nje lokho mfowethu mina ngizozwa ngawe mina. Hayi inkinga mina ngiyiboni. Kodwa yazi mfethu khona okuncane ngifuna ukudlulisa la kuwena yazi mfethu. Kahle mfethu ngifuna ukudlulisa amazwi okubonga kuwena mfethu kukho konke okwenzeke phakathi kwami nawe yabo. Nakulamaviki lawe engidlule kuwona ngithola ekunzimele obengidlule since nomzala egula la endlini nawe ubonile uma ungena la endlini yabona. Uwona umuntu okwazile mhlawumbe ukuthi ungeseke mhlawumbe ube nami yabo. Mfethu ngiyabonga noma ngeke ngize kube mude kakhulu kodwa nje ngizodlulisa lawo mali lawo okubonga mfethu yabo. Hayi mfowethu ayikho inkinga mfowethu nami nje ngoba nje nawo wonke lamaviki lawo ngikubonile kokade kwenzeka lana ngiunderstandile futhi yabo kodwa nje ngoba sonke wena lungisa lento ekutshela ngazo mina ngizozwa ngama so right bese ngithinteke sithintele umuntu lo. Hayi mina inkinga ngiyiboni ke sizokhuluma ukuthi so
Yebani, kwenzakalani manje? Hayibo. Yebani, kwenzakalani mzala? Awuthi ntu. Kodwa bengike ngayisho ke. Yini inkinga phela? Okungcolela ukuthi ngiyesibhedlela yazi. Eish, mzala ngeke mfethu. Isimo sakho mzala siyabheda yazi ngiyamanje. Sengiyasithatha ngalesinqumo ngcono ngifonele iambulance ngoba ayikho lento lena. Hayi mfethu ifonele mfethu inkinga phela lena mfethu umzali usazowa manje ndoda esembhedeni. Hayi mfethu wathinte mfethu. Kahle mfethu mina sekumele ngihambe manje. Ngiyacabanga nje futhi ukuthi yonke into mhlawumbe iradi njengoba nomzala wakho esesibhedlela. Hayibo mfethu angizwa. Eish, mfethu ngiyakuzwa lokho okushoyo mfethu. Eish. Ukuthi nje nami ngiyacabanga ukuthi nje ngiyangisalunga mfethu nakulento engithembisayo namalana nendaba zomsebenzi since isimo sami sibheda nje kanje nomzala yabona ukuthi sesibhedlela manje. Ngisesebenza mfethu ukuthi ngalibe ngiattendana nendaba zomsebenzi isimo sami sibheda. Isho mfethu yazi lokho kunzima nami kodwa angithandi vele ukushiya nje manje kule simokisi. Kodwa nami mfethu kumele ngihambe and nginethemba ke mina ukuthi umzala wakho ngoba ele clinic uzokuya vele se-right nona mhlawumbe ngiyathemba bazomnakekela wena nje khululeka. Hayi mfethu ngiyakuzwa lokho okushoyo hayi inkinga ayikho uma uthi usuphuma kanje namathi ngiqhubeke ngenzela nesothintana ngisho. Ya mfethu hayi ayikho inkinga wena usuzonginika ke lezi zinto zakho leziyana. Hayi khululeka ngokuthinta efonini. Alright. Sure. Amanzi nami ngishaya ipapanyana nje. Hala. Yebani. Khamba thindo. Hayi neyimanga mzala. Sekuwe manje lo muntu lo nje besikubamba la embhedeni uwile usula futhi. Hayi izawona otisha. Yazi ngigamayelana nalo lolo taba mfethu ngifuna vele ndoda ukubonga yabo ukuthi ukwazi ukungithatha lapho ngisesibhedlela yabo. Ngoba vele ngifikile lapha yave lapho udoctor bangihlola bathi hayi indoda yangiqemane yabo kodwa yabanginikeze vele namaphilisi abo bashilo ukuthi aphe kuyinto njenyana yabo like motion indawo shintsha nokudla shothi ngoba njengoba bengisejela bo isisami senza lezo zinto kodwa nginawo amaphilisi kodwa vele siphume lapho uyenza njengamanje. Mzala mina ngi-adjustela ipapanyana since vele ngiyi-1 nje la endlini yabona ukuthi ngishaya ipapanyana nje ukuthi nami ngibe grand nje ngibe landa ngoba ngidlele ngiyi-1. Angifiki kahle ngoba bathi vele ngoba udokotela kumele ngidle ngizothola amandla kodwa nje ngitikuphi la nceda manje sengifuna nje ukubhala ingomanyana sithi ngiyenzela. Ngiqalile ke mzala ngalento mhlawumbe yizo lezi ezigulisayo nje mzala lezi incwadi zakho lezi eziphansi kombhede. Yeka le incwadi zakho mzala. Uyabheda we. Inkinga ipheli